Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thando nesimbo siyaxoxa futhi ziningi inkulumo guys social media and makuphela uthando nesimbo iningi imbono yabantu iyaphambana nami ngine yami imbono ngezinto engizibonayo akusho futhi usihleze zi-right ikhona into nje ukuthi hawu cha abantu yazi indlela ababuka ngayo ezinye izinto shuthi bayakhetha kahle kahle abantu. Ngisho lani kunevideo engihlangana nayo ubhuti ochaza ngebehavior yamayeni. So mayiqeda ukuchaza ngomayeni usethi-ke ingakho umpumelelo enje. Mina ngimthandi kumuntu okhuluma kanjalo ngoba manje mawuthi umpumelelo uqonda ukuthi wena umzali i-view yakho indlela engiyithatha ngayo. Mawuzothi umpumelelo ingakho enje indaba yakho mangizwa kahle uqonda ukuthi umayeni kuphela okhulisa umpumelelo kodwa umpumelelo yazi ukuthi uyingane yababa uMseleku and ubaba uMseleku nomayeni basashadile ukusho ukuthi bayabonana kaningi and ukukhuliswa kweyingane bayabambisana. So uma uzobona ingane ukuthi siyenza ngenye indlela engekho right mase ukhomba uma wayo kuphela kodwa beshadile uyabo ukuthi kwayona leyo nto questionable. Kodwa manje-ke ngoba umpumelelo esikhuluma ngaye ngizofaka nolwandle ukuze ngikubuze ukuthi lento oyishoyo usangayisupport yini namanje. Kule show uthando nesimbo season 8 ubaba uMseleku kunesikhathi la a-addressa khona into eyenziwe ulwandle ngale kwizingane zesithembu because ulwandle wasithusa sonke. Noma uSneh wayicasula ingane zakubo kodwa ulwandle waba nento yokuthi engamshaya uSneh indlela akhulunywa ngayo. Lapho siyamsusa uMseleku sifaka umacele noma manje ake sibheke ukuthi mhlambe enye izinto ezenziwa yingane ipattern yazo yini. Mina-ke woza kimi kusho mina ngithi asithathe ubaba simbeke eduze. Uma ubaba kunezinto ayikhuluma eceleni kube sengathi ngoba ningamadoda, angisho njalo, ethi ngoba ningamadoda mase ingane izithwala leyo nto ziyifake la ekhanda mase ziba nebehavior ethile ngoba ubaba ofanayo obuye ehlalisa amakhosikazi akhe phansi sithi hayibo waze wabenza ingane. Sibuye singazi ukuthi story asidayisela sona sithini. Kube namanje nazi izinto zivezelwa yena kuthiwe ngapha kunje kucomplain amakhosikazi akhe. Waba uMseleku ukumbone enzani ngoba nje khona manje kuzoze ngibe nomoya ukuthi ngizokushaya. Ukumbone enzani make kwacomplainwa kuye. Ukhona wangibhalela icomment yokuthi mhlambe into emdina kakhulu asithathe umangwabi into emdina kakhulu ngonkosikazi ocomplaina obala izinto azenza wrong kubulala le image ayakhayo yena yokuthi unesithembu mhlambe esiphilile or isithembu into ephilile iyakwazi ukuqonda kuyakwazi ukuthi perfect kuyakwazi ukuba perfect kuyakwazi ukuthola kuyakwazi ukuba nothando. So ngesikhathi kufika unkosikazi ethi kodwa naye impilo engiyazi naye indawo yokuthi awukho supportive as a husband sekubulala yena i-image ayidayise egijima ngoba mawunganakile indlela uMseleku amanipulative ngayo ungaze ngempela nawe uhlale uthi amakhosikazi wrong yena right kodwa uye oze kuwe amakhosikazi ezocela ukuthi-ke ngisizeni because kwezinye izindawo ngiyasala. And siyabona ukuthi vele lokho kuzoba possible ukuthi ezinye izinto uzizodlula angaboni ngoba phela manje udila nabantu abawu4 sebewu5 kodwa bona labantu bakhe bebuya beza kuye bezomtshela ukuthi 1 2 no 3 ume kanje hayi into avela icasuke kuba sengathi manje ku wrong ukuthi aphendule. Manje siyibuza ukuthi uma amakhosikazi awabuza imibuzo ethula kuzothiwani futhi kuzothiwa amakhosikazi disrespectful ngoba waphendula ebuzile. Ayaphendula mayesephendulile u-add more inkinga. Enze njani? Enzela ukuthi mhlambe kusale nento yokuthi isizini ezolandela amakhosikazi azobe sebanga inkulumo yakhe because inkulumo yakhe isihambe yaba nobuxoki. Esikhundleni sokusolva inkinga ayinikwa ngaleso sikhathi unento yokuthi lento le ayibe ngomacele noma yini ukuze kuzoba nebeef
or lento le ayibe ngumakhumalo nangomayeni ukuze kuzoba nalobu hiqi obukhona. Kodwa-ke manje ngoba umayeni mhlampe uvela kumpumelelo kuphela, uthini-ke ngomnini? Ngoba phela umnini wengane kamayeni, waye wena ufuna ukuthatha into eyodwa naye phela ingane ngoba sesingane isibuko somzali kusho wena, nami-ke ngiyakuvumela, kodwa waye ubekeke umzali oyedwa. Ubuthi ayinalo iqiniso lento? Ngoba mina ngizothi uma yena Mseleko ukushilo futhi wathi phela uMpumelelo umfana wakhe, yabo lokho ukuthi umfana wakhe wakusho kaseduze kakhulu ezumfana amfake ekhwapheni. Kodwa ngesikhathi ingane sikhombisa ukuthi unendlela ethile yokwenza nangendlela akhuluma ngayo usekuthwele ekhanda, sithatha bani? Uma wakhe simbeka phambili. Ulwandle wasithusa kwizingane zesithembu, kodwa saba nokuthini? Mhlawumbe khona izinto abangazikhulumi nolwandle, mhlawumbe bayamshiya kwenye indawo, yikho ecasuke kanje ngoba manje akakwazi nje ukucasuka ngosinemanje, mase manje efuna ukulwa. Yona leyo nto iyasabisa. Sike samfuna uMacele sambeka phambili, chu. Noma futhi sebeyilandela abazali bakhe, sibonile ukuthi noMacele ethi hayibo nangisabisa into enani yenza laphaya. Ulwandle naye uMseleko kulwandle naye uyasho ukuthi kufanele ngikhulume naye ukuze ngabe umuntu ukuthi uyocasuka ne-girlfriend ayishaye. Uma sekumayeni ayi niyasibhora bandla, niyasibhora. Hayibo niyasibhora. Khona vele ngiyazi ukuthi komunye kuzozwakala sengathi ngibhayasi, kodwa asikwazi ukukhomba umzali oyedwa. Kodwa futhi masikhomba umzali oyedwa shuthi sithi-ke yilo mzali o-present full. Mawukuthi-ke lento uyenza yedwa yokukhulisa lengane, wayesemsolela khona lokho. Shuthi phela sithi u-absent lo baba ekhona, yingakho sinale ndawo eyodwa esiyibhekayo, because masibheka indawo yababa nomama kuyasizwana, kodwa simzwile-ke uMseleko kwenkulumo yakhe noSibindi, la esaphuma khona sididekile ukuthi hawu, kuMseleko ubani omdala uSibindi nomayeni. Masifanele kubheke ukuthi lento-ke osuyibona kuSibindi isuke ipromote ubani, igqugquzela ubani. Ngisho kwayona into yey'ntombi umncane kakhulu kwiy'nkulumo ezithi hawu iy'ngane ziyakheka. Ulwandle nje noSibindi bazovela kwizingane zesithembu, ama-conversation abo noMseleko, intombi la khulelwa amantombazane sekhandwe nge-TV show ek-addresseni iy'mfishi akazenza egqugquzela abantwana bakhe because efuna bethathe isithembu. Sesizothini-ke thina siba amaxoki, ngoba ulwandle kaMacele shuthi uMacele unje, ngoba uSibindi okamayeni shuthi umayeni unje. Ayi guys, hayi uphela mase sizothi uMpumelelo uma wakhe, okusho ukuthi uma wakhe umkhulisa yedwa, yingakho uphika leyo behavior yokuthi le iphuma kuma. Kodwa makukhona ubaba usho ukuthi yena uyahluleka ngoba naye into egwegwayo ukhona, wayesimkhipha ngaphandle u-absent-ke. Hhayi mawuzothi u-absent ngizothi-ke ipoint lakho-ke ngiyalizwa, ngoba phela masizothi kuhlulekwa uSibindi njengoba simbona sithi hayibo, kodwa uyingane kini, yingoba ekhuliswa uma wakhe kuphela. Lento-ke enza kuwe uthathe i-reference kama uyibeke phambili, yingoba yena shuthi uyedwa. Izothiwani-ke into enjalo? Urongi-ke kuphi-ke mayezama yedwa? Waye ungamdabukeli khona lapho ukuthi phela manje uzama yedwa. Chu, umnini ukhona oyisithombe nasikamayeni, kodwa manje ngoba sifanele nje sihambe ngokuthi hayi khohlwane nizoyenza nizoyenza nodwa leyo nto leyo. If uSibindi unje, okusho ukuthi yena uSibindi udinga umayeni noMseleko, kodwa umnini ukhona okhulayo. Umnini-ke futhi la sizothatha kakhulu isayidi la ngoba usayingane ekwaziyo nokulalela uma, nangu umnini uyavela ehlonipha. Mase kuhlonipha umnini senihlele e-back seat, anisekho la phambili.
nangomunye umntwana ukhona. Senibone lo ongezwa. Lona uzozwa kanjani uma kuwukuthi mhlawumbe uke ehambe nemoto nobaba? Ethi ubaba-ke, ayi isancinza sami lesi, isancinza sami lesi, isancinza sami lesi. Ubaba ofanayo uyaphindela futhi uyoba i-family man. Uyoba ubaba okhulumayo namakhosikazi. Uma esekhuluma namakhosikazi akhe ufuna ukuwashiya nje ehlakaza imimoya yabo makuthande yena. Uthi-ke wena ulo uSibindi ufunda kuba. Hhayi, ngoba ubona uMayeni ekhulumela phezulu this time, so lokhu ukukhulumela phezulu kaMayeni kujustify i-behavior yaSibindi. Mina ngizokushaya serious, ngizokushaya. Ngoba phela uSibindi usekhwapheni kaMseleko, and uMseleko akakufihli lokho. Usefakwe ekhoneni abantu abalandela le show because abantu badilile naye. Kwizingane zesithembu ku-season 2 badilile naye. Ngaze ngamdabukela. Kodwa mase kufika u-season 8, hayi, ngithi nje azikhale. Ngoba phela nangubaba esesinathi delusional. Sifike simuzwe kahle ukuthi uthini, simbone kahle ebuza iy'nkinga, ejike lapho lezi iy'nkinga usefuna ukuzipha amakhosikazi ukuthi xabanani nodwa, ngoba mina ngicabanga imali ye-TV show. Hayi bo, sikuthi kusenjalo nangiya omunye seyofuna ukukhomba bona lamakhosikazi awabonga, awanti ubadalela iy'nkinga. Khona manje ufuna ukubapruvela ukuthi vele uyabahleba komunye nakomunye. Kodwa abantu laba azojike ebuye kwisizini elandelayo useyakhala ukuthi i-unit amakhosikazi akhe awayifuni, yena uyayifuna. Ngoba usekhalile-ke sekuyadabukisa ngempela i-unit uyayifuna. Kodwa manje ubesedlala inyani ethi ngisho lento oyisho masizobabili. Sithi hayi bo, into oyisho ekhoneni nomunye unkosikazi ngithi suke ikhuluma vele bengekho, waye usufuna ukuyifaka la etafuleni. Etafuleni kukhulunywa ezinye, yena uthi abayikhuluma emakhoneni abayikhulume manje ukuze bephume bexabene. Kodwa lezi ngane zakhe mase zibehave ngenye indlela sibizwa wona lamakhosikazi. Into ekushiya ukuthi yenziwe uyena uyifuna ukuthi yenziwe uMayeni, yenziwe uMacele, uMangwabi, uMakhumalo, ukuze usale exabene amakhosikazi. Yena-ke adoje yonke-ke lento enye into ezokwenzeka ukushisa. Baphume-ke obhuti, hayi vele loya nkosikazi wakhe owamkhiphela iy'nkomo, shuthi iy'nkomo kanti ziphumela ukuthi yonke into uyoyivuma. Yonke into uyoyivuma ngoba kwaphuma iy'nkomo. Hayi bo, kwaze kwanzima. Khona manje nina niprove ukuthi phela u-absent ey'nganeni zakhe ngoba asikwazi phela ukuthi umbonelani umama kuphela ungamboni ubaba enganeni kodwa ebe ekhona. Umkhiphelani ngoba ukhona. Shuthi u-absent father ukhona financial. Ekukhuliseni ingane shuthi ugijima lapha. Kodwa phela awukhulumi iphutha kakhulu. Zithi iy'ngane ey'khala nangiya useyaphila ngale kaMakhwela. Ziyakhala iy'ngane ey'semzumbe, yena ngale kaMakhwela uyaphila. Yazi ngiyamzwela kodwa uMakhwela entweni akaya kuyo. Cha, nginayo indawo yokumzwela ngoba ngimzwela ukukhuluma kahle kwakhe ngathi sengenile uphakathi emzumbe. Mase ezoqala ukubona ukuthi abanye bathi yena uthi uzobona ukuthi abanye bathi ngani. Bye siyabhimba le video. Bengifuna ukubuza ukuthi uma umthatha umbeke emuva uthi u-absent father na, maye absent-ke asiwablame-ke amakhosikazi. Why futhi siwablame amakhosikazi? Because ayazama. Uma phela ukuthi sibona ingane ukuthi ayihloniphi kodwa naye iyakhula, unkosikazi ezama, why umsola ngento ayenza yedwa? Kanti indaba yobaba ithini? Yazi bayangistress okangempela. Ngoba phela manje ufike usona umama wengane ukuthi-ke uzamile kulezi indawo angazukwazi ukulungisa eyedwa, uthi akenze njani? Uma-ke sesibeka abazali, uma kufanele ukuthi sibeka abazali bobabili awufuni, shuthi omama ba-wrong yonke indawo kodwa ubaba ukhona. Omama bona kufanele ukuthi bavele. Le hloniphayo ingane asisamfuni indawo. Hayi imfuze ngempela-ke lena uyise. Kanti ninjani lena? Hayibo, baba yini?